Siyaqhubeka about factorizing the distributive property. Lokho kusho ukuthi siyafactorize nje. I-factor yethu asinike yona 20u squared v minus 10u v squared. Lana we must find the simele sithole i-factor yalana. Phecelezi bathi the greatest common factor yalana. Last njengoba sino 20u squared v minus 10u v squared. Kumele sithole break it down mhlambe siyiqhaqe ibe ku simple form. So into sozenza sovula ama bracket sovula ama brackets siqale asiqhaqele kuqala u20 singam times ngo2 times 2 kuzoba 4 times 5 is equals to 20. Bese kuba u squared simba u times u bese kuba uv vele uhamba yedwa ayikho number so times ngayo. So le yonke le term leli uma ul multiply lizokunika futhi 20 squared uv. Sibona term lesibili sibake lana I minus sign u10 singathi 2 times 10 2 times 10 u uyedwa simfaka kanjalo abo v babili sothi v times v. Njoba isinje ke sesiyenze yaba ngendlela elula ke sesiyakhona ukubona ke ukuthi imaphi ama common factor njengo 2 la ukhona nangalena ukhona u5 ngapha ukhona nangapha ukhona u ukhona uyedwa ngapha nangapha ukhona ongenani ukhona yedwa no v ukhona ngapha nangapha futhi ongenani ukhona uv oyedwa. So manje lezi ezikhona lana sino 25 u no v 25 u no v. Lokho ke sikutholile kuyiyo ke greatest common factor sizoyibhala 2 times 5 times u times v bese sivula ama brackets. Uma sesivula ama brackets sizobhala lokho okusele. Angithi niyabona khona lokho ngokudebelile yikho lokho sikhiphile. Kepha manje lokho okusele lo yikho ke esizokubhala phakathi kwama bracket kungo2 no u bese ngifaka u minus sign bese uv ayedwa ngapha ngibhala uv bese ngivala ama bracket ke. Uma ngithatha i-common factor yethu engu2 times 5 u times u times v ngiphinda ngaloko kula ngaphakathi bizophinda nginike lokho kungaphezulu. Manje kusho ukuthi sengiyenzile ngifactorizile manje lana kumele siqhubeke kusele nje steps sokugcina siyenze ukuthi ibala kuzoba 2 times 5 sizoba equals to 10 uv open brackets 2u minus v sesiqedile ke iyo lento ebayifuna ke nayi i-greatest common factor yethu engu10 u v iyo ke ekhona kuwo omabili ama term lawo. So sesiqedile kodwa khona enye indlela esingayisebenzisa ukuthi sithole yona lempendulo le no zimbili indlela ongasebenzisa lana. Indlela enye eyoku divider. Uma u divider kusho ukuthi uma u divider njengoba sithole common factor ku 10 uv uma unga divider lesibalo lesi ngalo 10 uv uzophinda futhi uthole sona lesibalo lesi sima bracketini u2 u minus v. Singa prove ke lokho athi ngikubonisa ukuthi senza kanjani. Common factor yethu 10 uv ngoba ukhona yonke indawo bese kuba khona kusasala u20 squared v over 10 u v bese minus 10 uv squared over 10 uv. Manje u10 ungena kayi2 ku20 ku10 ungena kayi1. So manje ngizoba no 2 uzokhansela kuzosala u2 bese u ku squared uzosala u oyedwa uv uzokhansela uv kusale u1 bese ufaka minus ba u10 uzokhansela u10 uzokhansela uv uzokhansela uv kusale uv oyedwa. So lento sizothola lapha iyafana futhi u2 u minus v squared. Sesitholile ke impendulo yethu. Siyabonga abafundi ngethemba ukuthi nisithokoze isifundo sanamhlanje. Sihlangane futhi ngokuzayo. Isithunywa sanamhlanje sitholile uthembano kaMantu. Usale kahle.